Alright, ngikubingelele ke mthando zemidlalo ngalesikhathi ngibingelele kuphi nakuphi la obukele khona ke mawukuthi ke usuku lakho lokuqala ukuyona ke le channel awenze kanje like i-video bese ke uyasubscribe kuyona ke i-channel ungaphinde ke uciphize i-notification bell ukuze uthole ama-notification uma kukhona ke i-video esifakayo. Sikubhekela ke nje ama-transfer umazi akhona ke kwi-Betway Premiership, sokubhekela lapha kwezimnyama i-Orlando Pirates kunodaba olukade litrenda kakhulu enkundleni zokuxhumana osukwini lwayizolo ke udaba lomdlali ke we-Orlando Pirates uRelebohile Mofokeng, okubikwa ukuthi ke engathi kunamaqembu ke amfunayo lapha kwa-Israel. Amaqembu ke lawa akhona ke lapha ke eMaccabi kuthiwa ke iMaccabi Haifa kanjalo ke neMaccabi Tel Aviv ekuthiwa ke interested kuyena ke uRelebohile Mofokeng, and kubonakala engathi ke Orlando Pirates uma beyikhipha ke le mali ke edingakalayo i-Orlando Pirates ke then izobe ke isimdedela uRelebohile Mofokeng. I-Orlando Pirates ke ibeke i-price tag ka-31 million rand ukuthi ke noma yiliphi iqembu elimdingayo elizokhona nje ukuthi ke elisheshe likhiphe le mali elizokwazi ukuthi ke limthole. Singakulindela ukuthi ke uRelebohile Mofokeng kwi-Orlando Pirates angabi bikho next season. Vele ke akhona ke ama-new signing amasha, ngicabanga ukuthi ke isikhala sakhe sizovaleka laphana ke kwezimnyama. Iyona updates engiphethe ke njengamanje. Like i-video, usubscribe kuyona ke i-channel, mina nawe asihlangabezane kwi-video elandelayo. Nisale kahle.